In 2016 athi mamncane ngithenga uPoison ngibulala ubaba. She's a good manipulator, a liar and a cheater and a stealer. NgoJanuary ngoFebruary ngoba ngafunda 2 months ioledi liyashona ngoMarch. So impilo yokuyidependela ukuthi ngiyimele uma bengisayiqala leyo mgaqo leyo journey leyo. Yeah. Ngoba eshona uma ngahlahla ngakayazi leyo mpilo yokuyimela. Ngamfuna angiphelanga amandla ukuthi sekwenzeke konke lokho kwakubuhlungu ngangikhala isonto lonke ngiyibuza ukuthi amandla amangaka kwenzakaleni Uyabhema. Okay. Asenze kanjena ke noSipho ngoba uyabhema sengize ngamshaya ngalolu la ngoba ngangidiniwe ukuthi ukwazi kanjani ukuthi ungenze islimo sosabhema ububhema. Uyabona. Ule nemali engaka. Okay, sahlala phansi naye sakhuluma thina sikhuluma sisters. Siyakhuluma. Uyangizwa ngithini? Sahlala phansi sakhuluma sizokwenza njani. Okay, hleli boyfriend yakhe la. Boyfriend yakhe beyihamba iyophanda. Ibuye ngo3 ngo4. Uyangizwa ngithini? Ibuye ingqongqozo forum. Ibe ingqongqozo wind to wind, door to door, ibisifikile ngo4. Ishuthi ngo4 ithi vuka noSipho sesiyabhema. Bazobhema kugcwele into endlini into ngazi uyibona. So I'm very straight. Ngeke ngithi ngibhemele endlini. Ngoba ngisho ubaba ubephumela eminyanga bhema ugwayi. Awukwazi ukuthi ungazobhemela. Do something ukuthi ubhemele ngaleni. Ibona ukuthi wenze njani. Bazobhema waya. Ngahamba ngabona ukuthi no. Lento engithi ngiyizama la angeke iziyenzeke. Angithi ngizama ukwehlisa idosi yakhe ukuthi idosi yakhe high. Angeke idosi yakhe iziyehle because uhleli nalu Ernest wakhe. uErnest wakhe umxisha ama-drugs Rocky Banwunga umtshwala yonke into umxisha yonini. Ngavele ngenze njani ngavulela isibhaxo because one day ngiqala ukumshaya besihambile noSipho sizothenga igrocery la ekhaya ngisashiya sikhile sibuya ulokhuzana uErnest wakhe ugqekezile ekhaya wangena elento ithi ukushawa ngempela le. Yes, wangena endlini wahlala phansi endlini nonye umfana kamakhelwane kwalahleka ifoni yami bayibhemeni bese sifika noSipho abantu bangifonela bathi hayibo khona uSikhotheni obila la endlini ngini ngithi khona uSikhotheni ngimtshela noSipho ubani ngathi uErnest lo athi noSipho hayi ngeke sisiwa akusiyona ngithi hey man ngeke akekho umuntu ongagqekeza ngene lapha ekhaya ugqekeze mina ebusuku uzubona ukuthi akanakhanda kanjani masifika ngempela senqosini noSipho yena ngaphakathi ngamtshela ngathi Thulzberg ngadonsa imvu ngamshaya imvu ngimkhipha ngomhosho ngamtshela ngathi angisobuye ngiphinde ngikubona umcimbi wakho la so ubese hamba kanje bese buya kophanda round bese kuba khona impela esezokhipha uNoSipho endlini because ufika kuyobhenwa manje ngabona ukuthi okay angishaya ngivulela isibhaxo nalapha eBhema khona ngasivulela isibhaxo ngasishaya iforene ngalela korekore mina bangathola ikhole ngalibulala naliyazi hlezi ngitshela kanje ngithi mina ngokubulala ngoba kunje nje nawu nesandla esikhulu angisho ukuthi